ngiphethe ubaba uZipho Dlangalala usuka ungamazi uyobuya ganga siyamazi ebholeni lethu laseningizimu Afrika. Baba Dlangalala akulindelekile ukuthi hawu umuntu angakathi uyafika kudlala abafana abancane nangu umqeqeshi la inkunzo kade kwasiboshelwa. Kunjani ukusebenza nje nabafana abancane babanyazi ukuthi into yebhola isuka kude kuwe? Siyabonga ukuthola ithuba ukuthi sikwazi ukuxhumana nawe. Iqembu lethu lelisebenza nalo libizwa iqembu lebhola Ingomuso. Kodwa ke mangabe njengoba beyenqanyulelo nathi siyanqamulela kuba iQB. QB. Iqembu lebhola. Yebo. Umsebenzi lo soqalayo musha. Omusha. Bafana siyabaqoqa. Sisacinga ingane ezinekhona esifundazweni sonke. Inhloso ukuthi sakhe iqembu eliphilayo elisimeme labafana abakhulayo. Sibone leli thuba lizosisiza ukuthi bathi kwezela abadlali ezinye insizwe zakwamanye izifundazwe bakwazi nabo ukubona ukuthi kwenzakalani kwezinye indawo. Sijabulile sidlala imidlalo emithathu sidluliwe emibili sadlala ukulingana kulowo ugcina kwabe lodwa ngapha nangapha. Kuzobasiza lokhu bayakhula ngoba abadlali abakhulayo nengane nje ikhuliswa ngakho lokutotoza. Yebo baba. Kujabule mangabe sikwazi ukubeka unyawo ubeka olunye. Sinethemba lokuthi ukuza kwethu la kuzobalekelela ngakho hlangothi. Baba Dlangalala abadlali laba yebo bakhona basemtuba nakwezinye indawo ungakusibalele nje ukuthi baqoqa kweziphi indawo esifundazweni abasifundazwe sonke asikhethile kodwa laba besinabo kulokhu namhlanje besinezingane esizokumzwa abantu siwere inkonyeni nengane siwemkhambathini emandeni umtubatuba khona noMsunduze khona ezaseThekwini nezasemshwathi izona insizwe besinazo kulokhu lezo kodwa kuye kwenzeka babe khona abanye kwezinye indawo ukuthi iqondane ukuthi sikwazi ukuthola labo kuza nabo la. Kuyaye kuthiwa amathuba anciphile ucabanga ukuthi kuba khona kwemincintiswano efana nale iPirates Cup uma yesifundazweni uthole iKhaba Cup ikhona ucabanga ukuthi mhlambe amathuba ayanda ngokuba nemincintiswano efuzele mihle yona iyasiza ekutheni ibhola abantwana abadlalayo bathola amathuba okudlala kodwa kufanele nakancane senze iphutha lokucabanga ukuthi imiqhudelwano njengale ikhanda abadlali umdlala akakhandi imiqhudelwano njengoba uma ufika la uzofuna ukudlalela ukuthi unqobe futhi lapho wenza lokho okwazi ukwenza abadlali bakhandwa la sibaqeqesha khona ilapho balungisa khona njengoba ngithi mina leliqembu sifike nalo la ingane lezi siyikhethayo sisasebenza ukubakhetha ubahlungu asakabi iqembu eliziqeqeshayo kodwa ukuzodlala kwethu la bekubona lo ukuthi lesi sigaba esikuthi sokubaqoqa noba sihlunga siyasebenza ikhululekile ngaphakathi ukuthi sinalo ikhono kulabantwana sibaqoqile kodwa nginesiqiniseko sokuthi sengathola abanye abafana nabo nabangcono kunabo. Inhloso yethu ukuthi ingane zonke izileminyaka 17 17 eminyakeni ya20 kulula kulabo sebephasile isigaba sokugcina esikoleni futhi kuyethiwa matriculation kuba lula labo ngoba siyakwazi ukubalekelela simesela uma beqala unyaka ozayo bangene ezikhungweni zemfundo ephakeme ngoba sakha abantu kulezi ingane sifuna ukuthi badlale ibhola bakwazi kodwa ukuba nokunye abangakwazi ukubambelela kuko okuzobathuthukisa asifuni babe nento abazothembela kuyona uma behluleka cha sifuna babe nento ezobakha ikusasa labo libe ngcono noma uyadlala ibhola noma akasadlali kodwa ikusasa labo libe ngcono. Bakhona abanye basesifundazweni okugcina nje baba uthola ukuthi bayafisa ukuba ingxenye yengomuso iminyaka ivulekile kwamanje noma ke nisathi ake sisebenze ngalokho okukhona ayikho kwayona iminyaka ngiyakubuza baba siseshashalazini silapha esicawini lowo nje ofuna ukuzosina uyasondela sina ayibethele. Bavamise ukuthi abaqeqeshi abasuke besemazingeni aphansi bayawenza umsebenzi bavundulula amakhono lithi uma selilapha yana kungasathi ukuthi cha ngoba uDlangalala wathola lo mdlali kulomncintiswano uthola ukuthi sokushala kakhulu ihlombe lo olapha yaphezulu ubona cishe into afanayo. Ngiyaze ngawuphendula lo mbuzo ngoba ngiyenza njalo isiqiniseko lami so ngikhona ukuthi abadlali ngiyabaxoxa nabo
kulolu hlelo esinalo manje siyabaqopha umuntu uyasho ukuthi usukaphi uke waba nobani nobani nobani. Okay. Angiboni ukuthi kulolu lwethu uhlelo ngoba ngizingakhulumela abanye abantu. Kulolu lwethu uhlelo umuntu oyobe esizingane yafika lapho ithina noma yadlula yaphezulu uyohlale esohlwini labantu abasebenzile. Akekho umqeqeshi oyedwa okhanda umdlalo. Akekho. Ingane ayikho ingane eyodwa ekhuliswa umzali oyedwa. Ingane ikhuliswa abazali abaningi ngaba ihlobo umakhelwane njalo njalo. Nasebholeni yebo nothisha yonke igaba ehamba kuzo. Nasebholeni kunjalo labantwana enginabo abangiqalanga nabo abaqala ngidlala ibhola phambi kwami. Kodwa ngelinye ilanga bazobe bekwabanye futhi. Siyasebenza nje sibekile. Baba ngibonga kakhulu ngesikhathi sakho Nyazo Matasa, ngiyabonga kakhulu baba, sinifisela inhlanhla niyaphambili njengoba ke usatsho ukuthi umsebenzi osemusha lo. Siyabonga kakhulu. Siyabonga baba.